Amen bazalwane. Ngizocela sivala amehlo sibonge izwi selifundiwe. Babe egameni likaYise nelikandodana nelikaMoya Ngcwele. Siyabonga Nkosi nanti izwi eselifundiwe Nkosi elikhuluma ngomnikelo. Siyakhuleka Jehova ukuthi imnikelo yethu noma siyikhipha sikhululekile sithokozile enhlizweni zethu egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Ngiyayithanda bazalwane incwadi sifundiwe, ngiyayithanda futhi lenkonzo ngoba ikhuluma ngomnikelo. Futhi ke sikhuluma kahle indaba yomnikelo kusaqala umnyaka. Ngoba akuve kuhle bazalwane uma ngabe siqala umnyaka siyayisithi sinama resolutions ethu uma ngumthatha 31 ukuthi ufisa lokhu nalokhu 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 ofisa kwenzeke onyakeni esisuke singena kuwona. Njengoba singenale ku-2022 yithuba elihleke leli lokuthi lezi zicelo onazo
uzosinikelela ke namhlanje ukuze siphumelele. Kuningi esinakho esingakunikelela okuningi okusenzekela noma okusazosenzekela empilweni zethu. Uyabona nje iCovid ishaye kakhulu 2020 no2021 kepha kulonyaka lo kuthiwa kuzobe kuyiswa osedliwe isikhonyana. Kusho ukuthi iyabuya imisebenzi yethu elahlekile, ziyabuya imali zethu esiyiluzile, ayabuya amabhizinisi ethu asilahlekele. Akade befunda umatric bazophasa. Siyakhuleka ke bazalwane ukuthi njengoba nje suqala nje u2022 sizocela ziningi imali ezizokwenzeka ngemkhuleko yethu. Khona bazobuyelwa imali zabo ezivalekile. Sizobona abanye behamba ngezimoto kulonyaka. Sizobona abanye bethu bebizwa ukuthi abazoqala umsebenzi abebe benga-applyanga. Sizobona ingane ya grade 12 iphasa grade 12 kulonyaka ithola izitifiketi zayo tertiary. Sizobona izinto eziningi bazalwane ezizosenzekela kulonyaka. Sizobona abazalwane abasha begcwala ibasha. Sizobona Nkosi okuningi okuzokwenzeka kulonyaka ngenxa yomnikelo wethu. Mhlawumbe nemoto yakho osayicabangayo akafiki, kodwa leyo moto ifuna ukuthi uyicelele uyinikelele. So bazalwane kuningi okusengqondweni zethu esinakho esifisa ukuthi sekwenzeke. Khona bazokwakha bazalwane abangakhi, kodwa indlu yakhe isikhona lapha kwelikamoya. So indlela yokuthi uyithole leyo ndlu yakho ukuthi uyinikelele njengoba siqala u2022 siqala eqaleni. So bazalwane abanye bakhuluma ngokusinda engozini. Khona abantu abazophumelela engozini njengoba kumkhiza desho sinde engozini akazi naye kanjani, kepha umnikelo wakho uyakwazi ukuthi uyivale ingozi, yenzeke ingozi kodwa uphume wena ungenalutho. Khona bazalwane konke esifisayo kulonyaka bazalwane uzokuthola ngokuthi unikele. Ukunikelela noma kungakafiki kuyeza. Asifambe nansi i-principle bazalwane. Ama-principles athi ngizolinganisa ngomfundo ka-grade 12 kodwa futhi nawe mzalwane iyakusebenzela uma sizobamba umthetho ukuthi ukuze izinto zakho ziphumelele. Kunama-principles okufanele siwalandele. Ningabona abantu beceba ngapha nangapha ukuthi benza kanjani. Yona inkonzo yokufundisana leyo. Khuleka mzalwane, funda iBhayibheli lakho mzalwane. Okwesibili ngikhuluma nanomfundo ka-grade 12 nosafunda nosazofuna umsebenzi. Khuleka funda iBhayibheli lakho usebenze kanzima kulonyaka. Okwesithathu lokho bese unikelela izicelo zakho zakulonyaka. Ngiyazi khona lesi sicelo sodwa esinaso sonke ukuthi ngonyaka 2022 noma kanjani ngifisa siphumelele. Uyasinikelela-ke leso sicelo uzosiqala khona namhlanje usinikelele. Abanye-ke asifanani, khona abathola impendulo ngokushesha. Uma usuyitholile impendulo wenze njani na? Uya kwibranch yakho, uye ebandleni lakho, hambe uyobonga khona. Ngoba bazalwane sifike sicele bese siyilahla ngokungabongi. Hamba uyobonga ebranchini usho ukuthi engangicelile eqalunyaka sengikutholile. Abantu bazokuthola sekuyophela unyaka. Still hamba uyobonga. Ngoba uma ungabongi bazalwane awuqhubeki ne-principle. Mfundo ka-grade 12 mayiphuma nemiphumela next week njengoba izophuma, hambani niyobonga emabranchini enu ukuthi imiphumela yethu iphumile futhi mihle. Uma ungakhuthali ekunikeleni singazibona izimanga zikaJehova. Le offering engikhuluma ngayo kuthiwa i-free will offering. Sikhipha osethandweni. Awuphoqiwe la mzalwane, khipha nje okuthandwa wena lokho uNkulunkulu akubusise ngakho. Mnikele uphume enhliziyweni, awuphoqwa. Uma ungabheka lapha kumakhosi okuqala chapter 3 verse 4 ufunde ngoSolomoni ukuthi uSolomoni wayibreaka kanjani i-curse yokuhlupheka. Ngoba bazalwane siphuma emndenini ongahambi kahle, kodwa ungathi uphuma nalowo mndeni loyo kodwa ukwazi ukuthi izinto ziqale ngawe ekhaya kini. So uma ngabe umnikelo wakho uzohambisa neBhayibheli lakho ufunde ukuthi eBhayibhelini
kwakuyinkosi eyayinikela ayikho inkosi yayinikela njengoSolomon lokusaba khona ngaphambi kokuthi sicele Jehova ake siqale ngokubamba iminikelo yethu ngicela bazalwane ubambe umnikelo wakho ubambe nje umnikelo wakho ozowukhipha angithiwa opha kakhulu unikezwe kakhulu so umnikelelo manje-ke ayiphoqelekile kodwa ubambe ngoba uyazi ukuthi unani enhliziyweni yakho leyodwa nje ozoyinikelela njengamanje ubambe umnikelo wakho emva kwalokho-ke siphinde sibonge lokhu okusenza sikhumbule ukuthi uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokozile futhi ekhululekile ngicela usawubambile-ke mzalwane bese ucabanga leyo nto eyodwa uyicabangayo ukuthi uzokuyinikelela sivala amehlo babe egameni likayise nekandodana sisazoza sizonikela sinikela usuka othandweni singaphoqiwe kepha sinezinto esizifisayo ukuthi ngonyaka ka-22 noma kanjani leyo nto leyo iphumelele futhi ngizokuba sengiyitholile ngiyobonga kwibranch yami siyakhuleka-ke bazalwane abanye bazalwane kunama-cases asimakuwo ukuthi abaphumeleli kepha ngalo mnikelo azowukhipha namhlanje uzobreaka leyo case leyo mhlawumbe icase yotshwala liyaphuzwa ekhaya mhlawumbe ekhaya amantombazane azalele ekhaya mhlawumbe abaphumeleli bona bawudele bangawuqedi umetriki kepha ngalo mnikelo sizobreaka ama-cases ukuthi ngo-2022 konke okudliwe isikhonyane uyabuya ngiyabonga bazalwane amen ngicela ukuthi bazalwane sesizoza sizonikela abangala bazonikela khona ngala sizozama ukuthi senze ngala futhi abangala banikele khona ngala bese kuthi ungawuphethe umnikelo iziwe bazalwane phambili uyibuze nalento ephethe enhliziyweni uzojika la phambili ufike usho ukuthi sami isicelo sakulonyaka yilokho ufike ngishubeze ukufaka lutho uJehova uyakubona ukuthi akukho bona kodwa uyafisa thina sinakho sikhipheni size bazalwane sizonikela ngoba ibalulekile le nkonzo ekusizeni iy'dingo zey'bantu amen bazalwane amen ngizocela abaculi bethu basilekelele futhi seqoqo umnikelo amen
Sikhulume nawe lapha ekhaya nalapha endlela ethu umnandi ukuthi uNkulunkulu ukenza imangaliso sasingacabanga ukuthi iyongabathi njengoba kunje alishayeli intombi lo qhubeke njalo na siyabona ukuthi kuyayeka phambili sicela bazalwane kuya endumisweni angazi ukhona mama wethu mamuzungu khona mamuzungu khona sicela usondele masiya endumisweni emva kwendumiso baba wethu babuthusi uzobe semile ezosithulela lo ozosenzela isemoni yethu bazalwane after umama wethu Manzi, over to you. Ngifuna ukuthi nje kancane sivume lapha ulokhu 8 to 12 u22 mangaphonsisi to 25 ungifundile nje awungabiye bese ngiyaqhubeka siyadumisa nje bese ngihlala phansi egameni likaJesu ulokhu lo
8 u-22 ivesi. IGALILE 8 verse 22. Ukuthuliswa kwesivunguvungu. Kwathi-ke ngolunye kwalezo zinsuku wangena emkhunjini yena kanye nabafundi bakhe wathi kubo, asiwele siye ngaphesheya kolwandle. Basuka-ke. Uthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo, kwehlela-ke isivunguvungu somoya elwandle, bagcwala amanzi, baba sengozini. 24. Base besondela bemvusa bathi, Nkosi, Nkosi, safa. Wavuka-ke wakhuza umoya wokugubha kwamanzi, kwanqamuka kwathula kwathi du yokugcina. Wayesethi kubo, kuphi ukukholwa kwenu na? Besaba babangala bathi omunye komunye, ungubani lo ukuba ayale nomoya namanzi umlalele? Ngifuna ukuthi nje kancane bese ngiyaqhubeka. Whatever isivunguvungu obhekene naso, isikhathi sokuthi umbone ukuthi umvuso ngokuyena ozoba namandla kusithula isivunguvungu. Hlezi uze la vele kule ivunguvungu kuhamba naso. Kodwa isikhathi manje sokuthi thinta yena ngoba uyena umnikazi wesivunguvungu, ukwazi ukuthulisa konke bese kuyamlalela. Ebese bemangala abanye ngoba banokukholo okuncane. Ngidinga ukuthi singabike kulo nyaka nokukholo okuncane, bathele thi ithemba silibeke kuyena. Ngegama lakho Jesu uguqa. Oh
Yamqinisa noBishop wethu wamqinisa ekuzalweni kwakhe ezalwe endaweni yaseMangete Dongotweni. uNkulunkulu wambusisa ngonkosikazi, wambusisa nangabantwana, wambusisa ngomsebenzi amphe wona. Sizothi akusimnikezele udumo ekutheni sivule indlebe zethu, sivule ney'nhliziyo zethu, simlalele, singabe sisabheka yena kodwa sibheke izwi ukuze uNkulunkulu asibusise nathi, ngoba sibambene noma sibambene nanyama kodwa sizolalela izwi lenkosi. Sondela babuntanzi umphathele iBhayibheli lakhe, uNkulunkulu ambusise ekutheni ukuthi abe yingcebo eqinile. Namuhla usuku namhlanje nakungumhla ka-16 sizomqinisa ukuthi amandla uNkulunkulu amnikeze wona
uhambe ngabo.
ubuholi bonke obukhona ngaphakathi kwethu abazalwane bonke kwelihle igama lenkosi uJesu Kristu amen. Bazalwane kuthiwa nje angikhulume ngezwi likaNkulunkulu. Kuningi bengingakhuluma kodwa namhlanje ngizokhuluma ngezwi likaNkulunkulu. Ngiyabonga ithuba baholi engipha lona ukuthi nje nami ngihlekule isimo. Ngicela ngisigijime siye ezwini bazalwane. Hallelujah. Incwadi kaGenesis chapter 10 sizofunda amavesi amabili 8 and 9. Ngicela bamntanzi awuzocela ukuyifundela babazalwane. Ngizocela futhi siphinde sibuke le ncwadi kaGenesis chapter 14 sizobuka u18 no19 khona. UGenesis chapter 10 verse 8 and 9. Genesis chapter 14 verse number 18 or 19. Babukajeni all the way from Escort. Then who recognize the Baba? I'll promise to sign the Baba. Hallelujah. The Baba don't know. Izinto eziningi engisibukayo ke isikakhulukazi ukulalela ubuholi bakho phezulu. Alibonge igama likaJesu. Mhlawumbe uhamba yedwa, mhlawumbe babili all the way from Escort. Uhlale khona uma nje kukhona izinto ezidinga ikhaya. Siyabonga kakhulu mfana. Ngicela ukufunda bazalwane. Chapter 10 verse 8. Isihloko ngayisayifunda bazalwane ukufunda. Ukhushe wazala uNimrode. Yena waqala ukuba ngonamandla emhlabeni. Wayeyiphisi elinamandla ebusweni bukaJehova. Ngalokho kuthiwa iphisi elinamandla njengoNimrode ebusweni bukaJehova. Chapter 14 verse 18 and 19. uMelkizedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. Wayengumpristi kaNkulunkulu ophezukonke. Wambusisa uAbrahama. Wambusisa wathi uAbrahama makabusiswe nguNkulunkulu ophezukonke umdali wezulu nomhlaba. Ngicela ukuphinda. uMelkizedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. Wayengumpristi kaNkulunkulu ophezukonke. Wambusisa wathi uAbrahama makabusiswe nguNkulunkulu ophezukonke umdali wezulu nomhlaba. Amen. Lapho sifunda khona bazalwane lezi ndawo zombili. Kahle inhloso yami ngifuna ukukhuluma ngoAbraham noNimrod. Izinto eziningi mhlawumbe engizokhuluma ngazo azikho eBhayibhelini kakhulu, kodwa uma uwenza iresearch bazokwazi abaholi bami laba abafundayo. Uma uyofunda esikoleni awufundi izinto eziseBhayibhelini kakhulu, kodwa uwenza iresearch nezinto ezingale. Uma ngifunda nje ngenza ama research ambalwa, iresearch yami iyangikhombisa ukuthi kulezi ncwadi ezu-52 ezingabhalwanga la chapters eBhayibhelini. So ngamanye amagama bazalwane ikhona impilo ngale kwalomqhubu, kodwa kufanele siyiconfirm ibe yona. Ngamanye amagama ke namhlanje ngicela ukuzokhuluma ngoMelkizedeki kanye noAbraham. Esengu-Abraham. Lithi leBhayibheli lapho esifunda khona uMelkizedeki wayeyinkosi ephakemeyo futhi eyinceku engumpristi kaNkulunkulu. Uyena owayethi uma ngabe uAbrahama ebuya empini ebese uAbraham emlethela iwayini nezinto, uma eyiletha kena bese uAbraham ehambisa umnikelo kuMelkizedeki. uMelkizedeki ebese busisa uAbraham. Ubani kanti uMelkizedeki? uMelkizedeki mawufunda incwadi yabaseRoma lithi iBhayibheli ubupristi bukaKristu Jesu bufaniswa nobukaMelkizedeki. Ngamanye amagama
ubupristi kaJesu Kristu obungenayo umuntu emva kaJesu noMelkizedeki waba inkosi yena yedwa kodwa wayengenayo umuntu owangena after him waba inkosi kwaphela ngaye and lithi the Bible mawufunda uMelkizedeki akwaziwa nama-ancestors akhe akwaziwa nabazali bakhe akwaziwa nanokuthi washonaphi kodwa wayengumpristi kaNkulunkulu futhi wayengenaye umuntu ozothatha ubukhosi bakhe kwaphela lapho bese kuthi incwadi yaseRoma bese kuthiwa ubukhosi bukaKristu Jesu bufaniswa nobukaMelkizedeki ngamanye amagama uMelkizedeki ubusisa u-Abraham onguyibaba onguyise wezizwe zonke kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ngoNimrod nokuzalwa kuka-Abraham. Lithi iBhayibheli u-Abrahama uma ezozalwa kwakubusa inkosi enguNimrod. UNimrod wayeyindoda eyayingazani noNkulunkulu kodwa eyayifuna ukuthi yona ithathe ubukhosi kaNkulunkulu. Siyakhumbula yaze yakha umbhoshongo yathumela abantu ukuthi abakho umbhoshongo ukuze siyofika lapha kuNkulunkulu. Inhloso yakhe kwakuwukuthi ethathe ubukhosi kaNkulunkulu not ngokuthi wayefuna ukuyohlala noNkulunkulu aseve uNkulunkulu kodwa yena wayesevwa njengoNkulunkulu. Lithi iBhayibheli u-Abrahama kanti uzozalwa ngesikhathi sokubusa kwale ndoda enguNimrod. Lithi iBhayibheli uNimrod wayeyinkosi kodwa ngenhlanhla yokuthi wazalwa enamandla eyiphisi ethi mayifika ukuyozingela kube khona into abuya nayo wayesezibona ukuthi usenamandla okuhola wazenza inkosi nabantu basubmit kuyena waba inkosi. Lithi iBhayibheli kanti kuzoba neshwa bese yazalwa apha uma uNimrod esihlalweni sakhe sobukhosi ngoba lithi iBhayibheli waye emzini wakhe wayakhe indawo yombhoshongo indawo ayijwayele ukuhlala kuyona ephezulu ebona bonke abantu abaphilayo ngaphansi kwakhe. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wabona inkanyezi iyehla yenyuka ngaphezu komuzi kaThera uThera onguyise ka-Abraham. Uthi wabiza lithi iBhayibheli wabiza izanusi nababhuli nabahloli bomoya ukuthi kuyini lokho kwenzeka lapha phezu komuzi kaThera. Lithi iBhayibheli bafika amadoda amtshela ukuthi kukhona ozelwe ozothatha ubukhosi bakho. Ngamanye amagama unoyinto lenkanyezi isho ukuthi ubukhosi bakho ku-under the threat. Alibona igama likaJesu. Lithi iBhayibheli yamphatha kabi lento uNimrod yamphatha kabi lento wahlala phansi. Lithi iBhayibheli sahamba isikhathi wathi ngelinye ilanga ehlezi wabona inkanyezi phezu komuzi kaThera. Ngalesi sikhathi lesi eqala ezwe ukuthi kuzokwenzakalani wenza isimemezelo khona isimemezelo aqala wasenza wenza isimemezelo sokuthi uma kuzalwa owesilisa makabulawe. Wabiza bonke abantu besimame wababizela endaweni yakhe abazithwele ukuthi uma kuzalwa umntwana abulawe kodwa uma kuzalwa intombazane akhulume ngenxa yokuthi uvimba icebo likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma esasimemezele lesi simemezelo babuthwa bonke omama bayithwele bazongena ngaphakathi emzini wakhe waqasha abantu abazokabelethisa benza njengokusho kwezwi lakhe babulala abafana babulala bashindisa amantombazane. Lithi iBhayibheli uma ihamba wathi ngelinye ilanga ehlezi wayibona le nkanyezi iqhuma phezu komuzi kaThera. Wayesevele ethatha izinceku zakhe waqonda khona. Lithi iBhayibheli uma babuza la madoda uthi isho ukuthini le nkanyezi njengoba isiqhuma kanjena. Wathi bathi laba bantu lento isho ukuthi ukhona oselwe ozotrekisha lobu bukhosi bakho ukhona osezelwe usekhona futhi shuthi ukhona endlini kaThera. Lithi iBhayibheli wahamba wayaThera uma efika kuThera uThera wambuza ukuthi kwenzakaleni washo ukuthi phela ukhona umntwana ozelwe lana kodwa wathatha umntwana wesisebenzi wamnikeza yena wafihla uAbraham. Lithi iBhayibheli uma efika kuye ufika uyamthembisa uThera ubaba kaAbraham uyamthembisa uthi ngicela unginikeze umntwana ozwele mina ngizomnikeza indlu egcwele igolide. Ngamanye amagama uthenga umphefumulo walo mntwana ngegolide kanti uThera indoda ekhonza iThixo izoba nesambulu ivele imfihlo uAbrahama ivele imnikeze umntwana wesisebenzi avele amthathe uNimrod
umntwana wesebenzi amphahlaze phansi ngekhanda uchitheke ubuthopho afe umntwana wesebenzi. Kuthi ngizokhuluma nomuntu namhlanje ntambama sisolala waba khona umngcwabo kanti kufe the wrong person. Babuthana abantu babuthana emngcwabeni kanti kufe the wrong person. Benzothi namhlanje angiyazi ukuthi izini izinto ebefisa ukubulala nebezisogwinya kodwa bezothi icebo lakhe lingevinjwe. Wena usaphila kukhona abantu abaphakathi kwethu namhlanje angazi ngikhuluma nobani sasikhona isimo esasizogwinya kodwa wena usaphila namanje. Bakhona abantu abatholakala benezifo kwathiwa isalapheki kodwa wena usaphila namanje. Bakhona abantu namhlanje aba-attend imingcwabo kanti bekufanele ngabe kungcwatshwa bona kodwa bengizothi usaphila namhlanje. Into engizoyisho ngizothi icebo lakhe lingevinjwe. Icebo kaNkulunkulu ngoba zehlukile izindlela zakhe ezokwenza aphakeme amezulu akhe. Imicabango yakhe ayifani neyabantu, izindlela zakhe zokwenza ayifani nezabantu. Lithi iBhayibheli uma ulifunda kahle, uma ufundisisa kahle, uma esefile lo mntwana uyaphindela emuva uNimrodi yohlala esihlalweni sobukhosi ngoba uthi uqedile kanti icebo lakhe lingevinjwe. Angisazi isimo esike sakuhlukumeza kwacaca ukuthi wena fanele ngabe ufile waze warayithwa off emhlabeni nasesulwini kodwa namhlanje bengizothi usaphila wena namanje. Bengizothi usaphila babuthusi kungenzeka ukuthi khona imingcwabo oyi-attenda kwafanele ngabe fihlwa wena kodwa bengizothi usaphila namoya namanje. Bengizothi mama wami lapho uhlezi khona phansi angisazi isimo emzini wakho nabantwana bakho kodwa wena usaphila namanje. Zikhona izinto ezifikile kwafanele ngabe wena uyafika kodwa usaphila namanje. Yini ekwenza ukuthi uphile? Icebo lakhe lingevinjwe. Alibonge igama likaJesu. Izindlela zakhe zokwenza azifani nezabantu. Bakhona abantu angazi ama-boardroom asehlalela ngaki kuhlalwa ngegama lakho kuthiwa wena namhlanje enkampanini noma la usebenza khona fanele uphume ngegate kodwa namhlanje usasebenza mhlawumbe bona basekho. Bengizothi namhlanje icebo lakhe lingevinjwe wena usaphila namanje. Ube khona umngcwabo bathi kwaba kwabantu umuntu orongo wahlela ukuthi yaba khona imfunela kanti bafika the wrong candidate. Alibonge igama likaJesu. Manje imfethu angwazi amabhodroom asehlale kangaka la usebenza mhlawumbe nelakho igama bekufakwe kwilist yabahambayo kodwa usekhona ngaphakathi. Alibonge igama likaJesu. Mhlawumbe kwenzeke into engajwayelekile kwathi bona laba bebehleli kuleyo bhodroom abanye babo kwaphuma bona wasala wena usasele namanje. Bengizokhuluma ngecebo lakhe ukuthi lingevinjwe. Icebo likaJehova lingevinjwe. Izindlela zakhe zokwenza azifani nezabantu. Imicabango yakhe ayifani neyabantu. Izothi wena usaphila namanje. Ilawo mazwi ngezihawu enhlizweni yakho ukuthi bahole kukhona nabantu abathi noma bebuka ngapha wena ungapha bese bekufaka isikaleni kodwa usabalinde manje kodwa usabahola manje. Alibonge igama likaJesu. Yini akenza lonto? Icebo lakhe. Alibonge igama likaJesu. Icebo lakhe lingevinjwe. Bakhona abantu abazalwe besala nge-rape abazalwe nge-rape kodwa namhlanje icebo labo mhlawumbe babeke ngapha mhlawumbe bangama-supervisors kuma-companies amakhulu. Yini enza lokho? Icebo lakho ukuthi uzalwe kanjani, ukuthi i-background yakho ithini, ukuthi izono lakho lithini. Bekuzothi usaphila namanje. Icebo lakhe lingevinjwe. Alibonge igama likaJesu. Bengizothi namhlanje ibandla ake lisukumeni lonke kuzoba khona umkhuleko ezowenza lonke umuntu uzoyikhulekela yena. Angifuni ukuthi kube abaholi abazokhulekela. Ngifuna uyikhulekele wena ngoba uyazi ukuthi kuphi la fanele ngabe wafa khona. Wena wazi ukuthi kuphi lapho fanele ngabe waphela khona ngawe. Wena wazi ukuthi kuphi lapho kwafanele ngabe igama lakho lisakhulunywa.
Wena waziyo ukuthi kuphi lapho wakwahlelwa khona. Wena waziyo ukuthi amanqa kuphi lapho ayezogwinya khona. Wena waziyo ukuthi kuphi lapho isizibe sasizodonsa khona. Wena waziyo ukuthi kuphi lapho abalimi basebekushiye khona. Kodwa icebo lakhe lingezinje. Wena usaphila namanje. Kukhona abantu abazalwa nama-chronic diseases. Doctor, bakhonfirm bathi nekaphila. Kodwa wena usaphila namanje. Ayibona igama likaJesu. Kunabantu abaresigna kuma-top positions ngenxa yepressure lapha babekhona. Bangaresigna ngoba bengathandi. Bewuthanda umsebenzi wabo kodwa bafakwa ingcindezi yokuthi ibhodo liyashisa la engikhona. Kodwa namhlanje baphetha ama-top positions kwezinye indawo. Yini incebo lakhe. Usaphila namanje. Bamfeni ukwasebenza. Namhlanje ngenzeka ukuthi ususeceleni kwemboni. Kodwa mhlawumbe khona namhlanje umphefumulo engaphumuli ngokuphila kwakho kodwa bengizothi usaphila namanje. Nawe wena uyaphasa une-chronic diseases. Leyo disease kwathiwa ngeke uphile kodwa wena usaphila namanje. Asikhulekeni sonke.
manje. Isikhathi bazalwane. Number 1 bazalwane, ngicela ukuthi ngibonge ubuholi bonke ukuthi kungenze nami ngisebenze nothisha wami ubaba wethu uNtanzi. Banyabasha ubaba uNtanzi ungomunye ubaba owakwabophula esedweni. Wathi uma beqala ikhwaya iyayingabuzwa. Webele kushuka phansi kuze kuqhubisa phansi bese sihambela ke sonke. Ubona ubabudala babethe amathena angaka. Ubaba wethu-ke bamanyoni ubishop. Ngoba bophula sidi bazalwane. Ubishop ungadi. Ngoba bophula sidi bazalwane. Obaba umshazi uzalida ubaba wethu bamanyoni babeshaya high-ten. Manje sizokude bazalwane lebazalwane. Ungamboni bamanyoni lapha naye wabeshaya bazalwane. Siyabonga bazalwane ubaba umgadi basayishaya. Noma mzwane basayishaya isontsane siyabonga. Kodwa kuye lonke inkonzo bazalwane siyabonga kakhulu ikomiti lonke ukuthi lihlele inkonzo impumelelo. Sibonga abazalwane abafake izandla iminikelo bazalwane enikhiphile. Siyabonga kakhulu babona uDlamini uthando sinika lona. Siyabonga baba wethu uthando ongazuthi lungephele. Sibonga kakhulu bazalwane lonke bazalwane bakhona kwenu. Sibonga kakhulu bazalwane njengamanje sesiphakamisa ubaba wethu uBishop baba wesizwe baba wethu sonke uBishop S Manyoni. Egameni asibonge abelekho esithuleni bese bawuthi mahlase esibhalele amen.
kule madoda ala lawa moma bakenza ukuthi ukuthola ukuthi ukho isikhova esinjengalalesi wrong ufunele ukuthi ugqoke isiblue isikhova mas kowe isikhova sinjena kufanele uhambe uyobhadaliswa angithi yakho madoda azazi ukuthi nje mawufawula akabi naluphawu kaNkulunkulu ngokufanele kuyivumele wena ukuthi sengumhlola kaNkulunkulu uhambe ongena esuku samama ubhadaliswa. Amen. Manje bazalwane ngiyabonga sengathi le nkonzo nami ngiyawushaya nginalela amagama eBasilamu ukuthi le nkonzo ingapheli ayiqhubeke njalo ngoba ngiyaprofethela. Amen bazalwane. Manje bazalwane khona ukuthi isiprofethi siqhamuka nokuholi omkhulu siyakhuluma nabo TV lapha ezenzani siyaqala siyakhuluma nakulobani lapha ethi ya prophet kuholi nokuthi ngizwile lokho Amen bazalwane. Yabona umoya bazalwane awukhethi kodwa uyathatha uthole ngalo umoya anilini mathiwa yana emazini anifunge emazini ndiyabona ney'nkinga njengezingapheli aniqashwa nje emsebenzini aniye emazini kanti manimisele ukuhleka niye emazini ndibona ihloniphe nje ebandleni ihloniphe iyodwa nje bazalwane iyakwenza ukuthi uphumelele ngoba ulalelani ukhulu yabona uNkulunkulu ngeke umbone ezizulwini ezokuyena ezikuthi uyona ngalabo baholi nabo bazali bakho ibona uNkulunkulu oqala la uma ngabalaleli abazali uma balaleli abaholi alutha futhi ozomela lo angiqalekise kodwa nje into ekhona ukuthi uhloniphe ulalela abaholi ulalela abazali. Amen. Ngiyabonga bazalwane nonke ekukhona lapho nakuyabozala basaphila bengamthanda lo baba mamwezi uNkulunkulu ekubusise ntombazana. Amen. Baphela ngiyabonga Nkulunkulu. Amen. Yabona ngifuna ukukhuluma into yami yokugcina. Yabona ngesikhathi ngigula ngena lokugula enginakho bangasho ukuthi iy'ngane zakho yishadile. Amen bazalwane. Kodwa ngiyicebo kaNkulunkulu Nkosi.
abenze umsebenzi amakhekhe abanikelile offering yonke into siyabonga bazalwane asabuyele emuva ngenxa yesikhathi siyabonga kodwa ubujamile kulelo lude base sivalele ngoni bethu bese siyaxoxa nasacoli bazalwane Baba wathothola ukuyisela uNkosini Jesu Kristu ngokuthi baba namandla lapha ibandla lelibandla labaNkulunkulu sokunamandla uNkulunkulu esaphumile nokukhuluma ngecebo uMadwala uNkulunkulu makho phinda futhi nathi uMadwala mawuyisela uNkosini Jesu Kristu uzwe phakathi amen